Sanibonani Mzansi, igama lami nginguzipho ngingwakwaZulu ngisuka kuyiZipho Zulu podcast. Namhlanje imina ohambile ngavakashela iGeshenge TV ngenhloso yokukhuluma nomfokaXulu mayelana nendaba zokushadana. Bengifisa ukuthola ukuthi uma ngabe ushada nomuntu osuke senomntwana, yiziphi izinto okufanele ukuthi uzenze before uze umshade loyo muntu engaphazamisa mhlawumbe umshado wakho. Ubese njengamanje ke siyaphuthuma ke siyakuye uXulu ukuthi akasicacisele ukuthi kwenzakalani mawusuke uganwa umuntu onengane. Ngiyabonga ngilandele sikhulume naye. Sanibonani Mzansi, igama lami nginguzipho ngingowakwaZulu. Namhlanje ngiphinde ngabuya futhi bafethu ngoba ngineyazi ukuthi ngihambe ngivakashile le ndoda yakaXulu ngixoxisane naye kuyiGeshenge TV. Namhlanje ngibuyile futhi kunolwazi ke engizolincela namhlanje. Namhlanje ngifuna ukwazi kumfokaXulu ngezinto nje eziningi ezithi indaba zemshado. Kodwa ke before siqhubeke ngifisa ukuthi nginikeze ithuba le ndoda ibingelele nayo futhi inibingelele mfokaXulu. Angibingelele wena mbukeli ngasekhaya, ngiphinde futhi ngibingelele insizwa lapha ke eZipho ke Zulu ebroadcast kuyena ke ekuna nje insizwa engivakashela. Xaphashi, ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga kakhulu. Ngithemba ukuthi namhlanje siphethe into ezolekelela abantu abaningi. Xaphashi, ngifuna namhlanje sikhulume ngendaba yokuthi konje ke indaba yokushadana. Masikhuluma indaba yomshado namhlanje Xaphashi. Ngifisa ukubheka kwena ukuthi konje ke Xulu uma ngabe umuntu eganwa imiphi imidanti yayenziwe konje umuntu mayisuke eganwa, ikakhulukazi into esizoyibuka ke sifuna ukubuka indaba yokuthi umuntu oganwayo kodwa uthola ukuthi uganwa umuntu osathola umntwana kwenye indawo. Ngifuna ukwazi ukuthi yiziphi izinto okufanele sizilandele uma mina ngiganwa umuntu onengane nomunye umuntu. Ngifuna sibuke lapho Xaphashi ukuthi kusuka nje iprocess iqala senza kuphi esingakwenzi ikuphi esikwenzayo. Ngithokoza kakhulu noma ngeke ngisayilanda emumva kakhulu ukuthi ke mawuzogana umuntu ke osike waba nengane inkomo ziba kanjani. Kuna ngizoqala lokho okuyingozi kakhulu esike singakunaki. Mawuzoganwa umuntu osike wathola ingane kwenye indawo, kufanele ukuthi ubaba wakhe uma esemkhipha ngoba useke wathola ingane kwenye indawo kube khona into akayenzayo sengaba kulowo muzi usela khona thini mhlawumbe ke basinkolo noma izulu mawuyizulu mhlawumbe noma inkukhu noma imbuzi ethi uyamgeza konke la ububi asike wadlula kubona futhi egeza nokuthi useke wathola ingane kwenye indawo ngoba umngozi bokuthola ingane kwenye indawo kana uzukuphela khona kuyenzeka uthola ukuthi uthenga isikhathi ukhulelwa izalukazi noma amakhehla kulowo muzi okhulelwe khona abole ngane izochitheka ngezimo thizeni kwase bakhona umuntu ohamba eyohlala esinyeni salomuntu lo uyena ke osuke ekhulelwe ukuyosekela lengane ukuthi ivikeleke kuze fike isikhathi sokuba ke iyateta kwenzeke lo nto leyo ke uma setetile ukukhulelwa ngane mhlawumbe usiyashiya lapha kanti ushiya nje izalukazi zathu imfudumalo zangabe sahamba lokuzihleli esinyeni ke sakhe lo muntu lo ngesikhathi eyoshada lapha eseshade sefana uthola abantwana kasabatholi bachithwa yini abantwana lesalukazi sakuloya muzi athola khona abantwana yonke lefikayo siyayichitha kwasithi lo muntu lo owakithi kanti akuseyena owakubo okufanele kwenziwe ubaba kufanele ethathe impahla ecele ukuthi laba ekhaya ngoba usibani banyana seniyazi ukuthi njengoba siyamkhipa simusaphi ebese wathola ingane kwenye indawo sicela manje umgeza umzimba wakhe wonke ebe umuntu omusha sigeze nesibetho sakhe ukuze efike lapha kaya khona ekwazi ukuthi emumatheke abantwana ngoba abantwana umuntu esuke ebaluleke ngani uma bengakwenzanga ke la asuka khona kwesifazane nangale kube insizwa basangakwenza futhi bona ukuthi cha ubalokazana osele ekhaya simthole esenengane kwenye indawo besicela ukugeza esibeletho sakhe sigeze wonke izithunzi ebengabe zikuyena ngabe nimgeza ngempahla ngabe imbuzi ngabe inkukhu kuya ngokuthi amendleni anganani hlaba abanye basiyinkolo ukuthi basiyinkolo kuya ukuthi abantu basakulo ndawo leyo. Ngiyakuthola Xolo. So ke Xolo uthi umuntu okufanele ngempela kuba uyena wenza lo msebenzi ogeza lo mntwana osuke ethole umntwana before ashade ufuna kube abasekhaya kubo wakhe umakoti okufanele bamenzele lo msebenzi kodwa futhi uma bengamenzelanga uthi nabalapha agane khona basangakwazi ukuqala phansi nawo futhi bephinde bemenzele kunjalo uma bengamenzelanga ngalo vele ingane sekuzobeza ngapha bona sebathi ngwakwenziwa ngale asikwenzeni thina ngapha akukho la kuyicala khona ke babe kwenza lapha kuzoba yicala ngapha sekumuntu wabo nje bese shade ngapha sekumuntu wabo konke sekudinga bona ukuthi bekwenze banelungelo nabo ukuthi bebemgeze becela sedenza la ekhaya ukuthi ke njengoba efikile umakoti efika
esenomntwana mtho wendawo niyazi ngoba kwaphuka nje inkomo zayephula ukuthi besenomntwana kwenye indawo besicela ukuthi nani ke nilekelele ke nimgeze kumakoti ebemuhle ekwazi ukuthi ethola abantwana ekhaya konke mhlambe amathunzi eyabe usuke nawo ngale sacela ukwageza engeza ekhaya. Xabashi ngiyabonga kakhulu kumfokaxulu ngemfundisi akasifundise wena namhlanje ukuthi uma umuntu egana esenomntwana yiziphi izinto okuyakufanele zenziwe kubo wakhe umakoti nezinto okufanele uma zingenziwa ngekhaya kamakoti zenziwe phambilini lapha asayogana khona kwenzelwani kwenzela ukuthi emshadweni wakhe akwazi ukuhlala kahle futhi athole nabantwana ukuze umshado wakhe uzoba impumelelo uhambe kahle. Mfokaxulu ngicabanga ukuthi siqedile ngaphandle makho ufisa ukueda kuloko inhloso yokuthi ke sikuveze lokhu kuyenzeka ukuthi umuntu uma esefika emzini uthola ukuthi akasabathola abantwana bethi bahamba beya kubantu ke ababonayo ukuthi hayi unesilwane unezizwe khona izizwe ezidla abantwana kanti cha akuzona izizwe ngoba kwahlala ugogo walapha noma ikhehla lapha kwelona elizogada isibeletho ukuze kungachithekilanga sangabe lisasuka lesabe ikhehla ingakho abantu ababona bengabe sabothi hayibo akuzona izizwe akuzona isilwane into ehleli lapha abantu abakanje ingakho ukuthi asikuveze ukuthi mawubona umuntu wakho ukuthi abathola abantwana awubuyele emuva uhlehle ukubhoda angakho esibelethweni sakhe khona abantu abahlala bangasafana abahleli khona ngoba zikaningi izinto ezingaphazamisa ukuthi abantwana bahlale kumuntu bangabe seganile kanti futhi zingalapheka ngechaza ngayo Xabashi mina ngokwami ebengifuna ukwazi ukuthi kwenziwani kufikephi kwenzobani ngikutholile kakhulu angazi ke mfike esayidini lakho ukuthi khona basafuna ukueda futhi okunye mina nje ngokwami nje senguright okwami cha okwamanje bekuseyilokho nje engithi angikuveze okwamanje kuphelelisiwe sophinda sibuye exolo ngizofunela ulwazi kuwena uyazi ukuthi mawukhona okungixakayo ngiyakubuye ngise kuwena ngiyabonga kakhulu mfowethu Xabashi utholakala kuphi sithokoza kakhulu siphinde futhi sibonga lapha ke insizwa lapha ke ibhele ke elegasi uyiyona ke insizwa le esithebulayo uyona esishuthayo ele ngithola khona uyakwazi uma ngabe uzongithola lapha inamba engithola kuyona u076 75 96115 kanti ke futhi yazi usithola lapho uGeshenge TV Media ku Facebook ku YouTube na TikTok ngithola nje lapho uGeshenge TV Media ngiyathokoza siyabonga kakhulu mina igama lami nginguzipho ngwaKwaZulu mina ngiyatholakala kakhulu ke ku Facebook uZipho Zulu MC wakho ngiphinde ngitholakala na ku TikTok uZipho Zulu uMC ngiphinde na ku YouTube uZipho Zulu podcast ipodcast yami uyithola khona lapho ngiyabonga kakhulu ingane zakwethu asihlangane ngokulandelayo sithokoza kakhulu emleleni ngesikhathi sakho nambukeli lapho ngasekhaya siyabonga xolo